Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Ụmụaka, Masisi. wenzani la? Ngingazama ukuvulavula le ndawo le. Ngifuna nje ukuthi vele kube indawo nje yamaklabishi le. Okay. Lokho umuntu usesebenze. Unayo ni imbewu yawo amakabishi? Amakabishi nje sezotholakala kumina sisi. Ngifuna nje ukwasha yonke le ndawo nje yonke la kusukela la esiqeshana nje ngifuna ube indawo yamaklabishi yonke le. Khona ibuka indawo evundile kona. Ivundile umhlabathi wakhona. Angikhathele ntombi, angikhathele. Ngathi usho mina iqolo liyabazima nje, liyabazima nje iqolo liyabazima. Awumeke. Nayi indaba engifuna sixoxe lana. Indaba. Uyakhumbula ngifika ngizokhuluma ngendaba yesiphongo lesi salapha kwaNdlovu. Ekade sihlala la kwakho. Kwase kuba amasontshwana nje mhlawumbe amabili noma elilodwa sabe sesingasasiboni. Ngafika ke ngizokubuza ngaso wathi nawe uyakhumbula sikhona la kodwa usasiboni nawe awazi ukuthi kwenzekeni ngaso. Nako sesixoxa sisi mhlambe kusho ukuthi sikule mizi engala ngaphesheya mhlambe siyobebeza khona. Hayi vele so ngathi kwasaphelela nje emoyeni wavele isiphongo vele uma unesiphongo nje sofaye wazi vele sohamba sihambe sinyamalala. Cha, siphelelanga emoyeni sisi, asiphelele emoyeni. Asiphelele ayikazize imfuyo nje kuthiwe into enje ephilayo njengembuzi nenkomo kuthiwa iphelele emoyeni, kusekhona okwenzekile ngayo. Phela ke nami bengekho into ebengizoyenza ke, indoda iyayifuna ke imbuzi, mina uhleli la emakhaya, yimina engigadisiwe imfuyo. Manje mangilokhu ngithi kunento engabonakali, indoda ilokhu ingibuza ukuthi usho kanjani ukuthi ayibonakali into kade ihleli phambi kwamehlo kuwe nozigadile izinto. Sengiyafuna ke manje ngiyabhuqeka ngihambe ngifuna hambe ngize ngawela kule mizi engala ngaphesheya. Kanti wena ubusuyaphi ngaphesheya? Ngiyofuna. Hayibo. Ngilahlekelwe phela mina. Hayibo. Uyafaka imbuzi uyibheke la ugcine la bangayiboni la wamkele lokhu uthi Cha sisi akukwazi ukwenzeka kanjalo. Masuzoziwelela ngaphesheya kanti yini kangaka? Ngiyofuna ke bengiyofuna. Ngiwelele ngala ngaphesheya ke kule mizi engala ngaphesheya. Hayi ngiyofika ngize ngifike kaBhengu. Ngibheke le mizi eminingi yakaBhengu. Ngifike komunye kumuzi wakaBhengu. Suyigama bani manje lapha yani? Ngiyamkhohlwa umama wakhona kodwa lo mama omkhulu nje. Omkhulu othi mayingena emotweni kuthiwa kahlehlelelwe. Yambona lo mama lona nanemlenze emkhulu. Kanti wena ubusuyofunani lapha? Ngiyofuna imbuzi awungizwa ngithi ngicini kwena. Nawe hayi manje kanti. Ngifike ke kulo mama ke. Ngakhohlwa ukuthi uma bani lomfazi. Uyamazi kodwa wena. Ngifike kuyena ke ayi ngisho ukuthi hayi ke mfowethu ngilahlekelwe lana ngalahlekelwa imbuzi sinesikhashana singayiboni ngala ngaphesheya. Hayi ke abese ke athi ayi angibhekeke. Bangivulela isibaya yakhe ngibheke. Hayi cha nawe. Ungazohamba ungene izibayeni zabantu Cha badala makathi bengeke ngangeni, bengengabungeni. Indoda ingimele ngenqaba la ifuna imbuzi yayo. Mangifika lapha into eyayangixaka ukuthi ngizibheke imbuzi bese ngiyibone imbuzi efana nembuzi yakwaNdlovu. Ekuyiyona nje vele beyiyona. Bese ngiyambuza ke lo nkosikazi ngithi mina nalena na eyala ekhaya na? Athi yebo eyala ekhaya. Ngithi kanjani ngoba izimbuzi ezala ekhaya zonke lezi ezinye zinophawu oluhlukile kunale yodwa. Athi ngoba le basanda kuyithenga. Athi le basanda kuyithenga ngithi naniyithengephi nale mbuzi ngoba lolu phawu olukuleli kule mbuzi uphawu lezimbuzi zakwami zakwaNdlovu. Yabona ke ngane yakwethu. Ngizokubuza okokugcina makatha. Ngoba phela angikuthwesi icala uyangizwana. Ngikubuza ngenxa yokuthi mina nawe siyazi ukuthi le mbuzi engikhuluma ngayo beyihlala la kwakho. Isikhathi eside makatha le mbuzi ihlala la. Singena nkinga nje sikwazi lokho ngisho uGatsheni bekwazi lokho noGumede bekwazi lokho nami besikwazi mina nawe besikwazi lokho ukuthi le mbuzi ihlala la kwakho. Iyanyamalala ke mbuzi ngafika ngane yakwethu ngakubuza wangayazi imbuzi. Hayibo. Phela vele imbuzi nami iyalahleka nje imbuzi ngoba ngisho. Mhlambe ke angazi nami ukuthi iyafika kanjani la usho khona ukuthi uyibone khona. Cha ke ngane yakwethu uma ngaba ke namanje usasho into efanayo nale wayishangalalanga. Ngiyakuthemba mina. Uyangikhulula futhi. Ukuthi ngikwazi ukuthatha lesi sinyathelo bese ngisicabanga, ngoba makaTha, lento izoba isihlava esimbi, ingane yakwethu. Kuzofanele ukuthi mangaba iwumkhokha siwunqamule. Kanjani futhi manje? Ngizoya enduneni, makaThanga, lento. Induna yani? Ngiyoyibikela ngalolu daba ukuthi silahlekelwa imfuyo lana. Hayi bo, masibusikanti into? Ake abheke amadoda ukuthi kwenzakalani ngemfuyo esiyifuyile, mazovele kulahlekelwa imfuyo. Yabona nje, waqale impela ngaqala mina ngalahlekelwa inkukhu. Uyakhumbulani ukuthi ngaqala ngalahlekelwa inkukhu kuseyimbuzini? Manje kuyapha, ngithi-ke ey'nkomeni zikaNdlovu. Kufanele-ke le nto ngiyibike-ke mina enduneni. Uyibikela? Angithi imbuzi yakho uyitholile wena? Yini manje sekwenza uhambe ubika izinto Cha. Ey'nduneni? Sisi. Hayi. Indlela engiyithole ngayo inobugebengu phakathi. Ubugebengu? Ngoba ukhona umuntu owathatha imbuzi yami esibayeni sakwakho, wayoyidayisa kaBhengu. Batheni? Bathe bayithenge phi kanti? Bathe bayithenga kumfazi wangala. Ave ngizolisho igama lakhe ngoba uyazazi yena. Bayithenga kumfazi wangala. Kanti bona bese bekhulumelani kangaka, sebechaza yonke into? Phela sisi, phela bengithi bengibatshela ukuthi ngizoletha amaphoyisa, bangichaze ukuthi le mbuzi bayithola kanjani. Base beyangitshela-ke futhi into engizoyenza leyo nakulo owabadayisela. Kodwa-ke wena ngikhululekile ngangobona uthaksi, wena awuhlangene nale nto, ngikhululekile. Kodwa amaphoyisa azomfuna, azamthola. Hayi, masibisaweke indaba yamaphoyisa. Uzojabula ni mase ngiboshwa? Uzojabula? Uzoboboshelwani wena? Uzoboboshelwani? Cha. MakaTha, uzoboboshelwani wena? Hayi, hayi bo, masuye emaphoyiseni phela, amaphoyisa abophani? Vele ngifuna ukuthi ambophe umuntu oyisigilamkhuba. Hayi bo, nawe usulokhu ukhuluma kakhulu nje ngathi le mbuzi yakho bengayinayo. Phela le mbuzi yakho bese kufana nokuthi bese kuyeyami, njengoba ihlala esibayeni noma ibinamakhizane, imina obeyinaka. Futhi nje njengoba ihlezi laphana, bekufana nokuthi ngabe uwena okweleta mina. Ikweletani? Wena ongabe ukhokhela mina. Phela le mbuzi yakho kade yahlala la ekhaya, ngiyinakekele. Ngisho umuntu mehlezi emzini nomuntu uyarenta, bekufanele ngabe ikhokha Wangitshela noma ukuthi irent. ngirentele. Hayi cha, bese kufanele. Wasuthatha isinqumo sokuthi thatha imbuzi kaNdlovu. Uyazibona ni Matha ukuthi wonakele? Iyodwa into oshoda ngayo, ushoda ngokuthi ufe manje wena. Ncabo. Uyobonana noSathane esikogweni, umzali wakho. Mina phela futhi bengazi nokuthi usayikhumbula le mbuzi, bese ngithi mina usayikhohlwa. Yini lo yikhulumayo? Ukhona Wena umuntu okakhohlwe udaba. imbuzi yonke? Hayi. Ngingakhohlwa imbuzi, into enomsebenzi omkhulu kangaka? Wena ubungasayilandi ngani kanti? Ubungasayilandi ngani? Waphela. Ngiyilandaphi? Ngoba ihleli, kufana nokuthi ihleli kwami, mayihleli la kwakho. Hayi, Ngiyilandaphi? okay, befane- Wena izinkukhu zakho lezi ezigcwele lapha ehhokweni nami uzilanda nini? Hayi bo. Lezi engizipha umqhakazo wami, ngoba usawuthenga umqhakazo wena, ngoba umqhakazo iy'nkukhu zakho zidla kwami. Cha. Uyawuthenga umqhakazo? Kodwa nawe Uyawuthenga nawe umbila wezinkukhu wena namachwane. Hayi bo, izidla kwakho nje. Uyabona ukuthi ungenza isilima kanjani? So abe sesizothenga amasaka emgqakazo ubukhona. Uyangibona ukuthi, uyazibona ukuthi ungenza isilima kanjani? Ngisilima sakho mina? Ncasi, yabona mina into engisho ukuthi imbuzi lapha kwakho vele unazo ziningi. Uswazi ukukhalela isiphongo esincane, iqashana lelana. Hayi ba, ukwahle nawe Masibizi. Futhi ngomthetho uzabe wena okhokhela mina lana. Ngoba nje ngiyinakile le yambuzi yakho. Kwathi ngilungisa. Yabona, ngoba ufuna ukuzehlisa kulo monakalo wenzile, ngiya ngempela enduneni. Uyonzani? Ngifuna ukukusaphaza wena, ngikhathele mkhuba yakho. Ngifuna ukukusaphaza, bakubona wonke lo mhlaba ukuthi uma belahlekelwa imbuzi bazi ukuthi uwena, ngoba ukhohlakele. Ngeke ngisakwazi ukukuvikela manjena. Kusho Masibisi unokuyicabangela wedwa, sisi. Ngiyaya kodwa enduneni. Hayi, unobuqhophololo. Uma ngidlula enduneni ngiye emaphoyiseni. Ngizofika yabona, ngoba uvumile, ngizofika nje emaphoyiseni, so ngithi nanku uzivumele yena, washo ukuthi uyena owayithatha imbuzi yakwami, Yazi wangiqhatha. wayidayisa. Yazi wangiqhatha, Masibisi. Ngiqhatha noba? Uyangiqhatha, usudlulele kwabakabhengu waphela. Usuvele usuqalile ungonelile. Ungonele ibhizinisi lami nami engizama ebengizamela ngale. Uzama ngembuzi zabantu. Nca sisi. Awubona ukuthi Nca, uyisigebengu? sisi. Ngoba uyabona nje manje lapha kwaBhengu sebezobuya futhi beze kumina bezofuna. WeMakaTha, iyeke lento, uyazi lento yenza iyabulalisa. Hayi. Uyazi abantu abantshontsha imfuyo bayabulawa. Hayi bo, phela akufani nokuthi Bayaboshwa, babulawe. Uyayazi into engikutshela yona? Akufani nokuthi ngitshontshe imbuzi yomuntu engamazi, ngithatha imbuzi Nkosi yakho, yami. sisi. Uzodlula kweza, ngithi mase ziphelile zami uzobe usuthatha zabantu ongabazi. Uyicabangela wedwa nje wena, hayi. Hayi, uyicabangela wedwa. Futhi manje lapha kaBhengu ngeke besangithemba. Mangibatholele enye imbuzi nje kwenye indawo ngeke beseyamkela. Ukuze lento inqandeke funa ngitshela induna mathi angeke funa ngikulungise, ngane yakwethu, ngiye enduneni. Ngiyacela ukuthi ubuyele lapha. Ngiye enduneni acha. Masibisi, yazi into ezoxazulula lento yini? Ukuthi ubuyele lapha kwaBhengu ngoba imbuzi yakho usuyitholile. Ubatshe ukuthi ubudidekile. Ngididwe yini Ubatshe mina? ubudidekile ngoba mangiphinde futhi ngithole enye imbuzi mhlawumbe kukhona ulayini. Uyazizwa ukuthi uthini? Uyaqhubeka nalento yakho. Ngeke besangithemba kwaBhengu. Into ezongisiza-ke mina ukuthi nginqamule lo mkhoshosho wenzayo, angiyotshela induna kuze kuzobizwa amadoda, abize imbizo, ubizwe, Hayi uchaze bo. ukuthi izinto ezozenza emphakathini. Mina nje ngizophika yonke into, sisi, ngizophika yonke into. Uzobe uphika nayi into ngiyirikhodile la, kanti ngithini kuwena? Kanti ungirikhodelani? Ya, awusale kanjalo. Awulethe leyo nto Awusale leyo. kanjalo. Ungiqophelani? Mama Sibisi wena. Ngitshele kunaloo nto yakho. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Waye ubakafa. Nibuke, nilike, nicommente laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Yabhayini.